mbakhulu ube nemidlalo. Wegcina ufuna challenge for leyo gogo. Wegcina. Silwane wegcina. Wangitheka kakhulu nje imsebenzi yakho. Waqala nje ushaya ihamba kakhulu. Yabona Silwane. Ngiyacela ngesihle. Funa ungimemile noma ungibeke la ushishima la. Okay manje Silwane. Manje phela Silwane uyakuzokuthetha. Lamlithi sesihambe lithi Silwane. Buyisa sikhiya sihlale kimi. Kunjani? Buyisa sikhiya sihlale kimi, sikhiya sale moto lo Silwane lebo isilandzele kumfundisi. Yagogo kahle hle unani wena? Sikusikhiya kanti. Bowulandzene Silwane wena. Ngitshela wena ngithi angafinyeleli kumfundisi ngibhuka mina ngisaya. Ngifuna nje nekukulalela lokho Silwane. Ngaba khele lithi kanti Silwane bebangabhuka ungafiki kumfundisi wena. Ushayelwe yini ke Silwane? Mina gogo angashayelwa sikhiya. Ngishayelwe kulongotha kuyofika kumfundisi. Hayi. Angafinyeleli. Ngitshele siyaphi Silwane nashiya imoto yami nesikhiya lesiya kuphi? Okay. Ngoba mina ngihamba ngaligunya lethi imoto sidayilanza nase kuthi egogolo lokuphithitela lapha esontweni sihambe silanza imoto. Okay gogo, it's fine. Asingantheke siye esontweni, ufike ungene, uye kumfundisi wende yonke imfoza yentiwe ngimi. Uhamba utendele wena, sithatha sikhiya. Ngathi kulula kanjalo, ngathi kulula. Ngathi sikhiya siyalenga nje, ngathi siyalenga. Lesikhefoni safe lapha la sikhona khona. Be fine. Phansi silokhelwe. Silwane. Ho? Sengineli khambi. Asiye khona. Mani singakajiki ngeke kulunga ukuthi siye esodwana lesodwana. Gogo sitayana abantu. Singeke amaphoyisa la Silwane siyofika emaphoyiseni ngafike ngisho mina ngithi silahlekele imoto. Mani. Emaphoyisa ke Silwane athe wenda umsebenzi wawo ukusithathela imoto ibuye kithi. Gogo mina ngile ngabaliphoyisa lemango. So ngiyathi baphoyisa sebenza kanjani? Silwane asiye ephoyiseni lemango, siye ephoyiseni Mbamba. Gogo, police. Gogo. Le experience lenginayo mina. Baphoyisa awafuna emango. Yabo nje lokho, dasibophisa ke lokho. Tshela mina. Silwane bathi asibophela ukuthi silahleke. Amaphoyisa awutshela ukuthi ngilahlekelwe imoto akubuta ukuthipha isikhiya. Mase ngasekumfundisi athi akalahleke. Funa ngala silahlekile ngithi. Silwane uyathi ukuthi lokuthi kunemanga ngimi nawe lo wathi ukuthi kunemanga. Imoto iphangisa ayikho kithi. Emaphoyisa na ubika lo. Sina nasifika sithi hey silahlekelwe imoto bantu abami. Siyagogo bayasuka ke emaphoyisa silayisha ngemva emotini siyawuphenya. Gogo emaphoyisa akakucala ngalokho. Akucala ngalokho kuphenya lo lokusoka atawuphenya namanga. Yebo. Athi angathola bophe wena. Sesiyini ke manje lapho? Ngiboshwe nemoto yami ithethwe. Buthi bela sita lana. Ukuthi ibela sithelana ukuthi simukele ukuthi wonile. Silwane ngimukele ukuthi sengiyawubhatha ngenyawo toti. Yes. Ngeke Silwane ngeke. Yes. Emaphoyisa la ngangisita. La emaphoyisa. Okay, sabe sizingena emaphoyiseni gogo, ufuna ungena emaphoyiseni ukukhulume wena mina ngifuna nje ukukhuluma. Watshela ukuthi umfundisi ungimuka imoto. Nalo ke likhambi Silwane. Mina futhi ufakazi ukhona gogo napha. Angithi ngiyaqhuta naka endlebeni ngishayiwe la, uyabona? Stout Sitenge bathi bamuka ngathi ngithinge funa kulwa bangishaya. Yebo ke Silwane. Maphoyisa ngafuna la bamshaya impala. Ngafuna uphoyisa umuntu oshaya impala. Ngafuna. Akwata la. Umfundisi usemuke imoto nesikhiya sibuye. Yebo ke gogo. Ku Friday wonke uphele simunye. Asabe sekhona gogo. Maphoyisa. Uyaqala ngikuthini Silwane? Ayashayela icingo. Asiwashayela maphoyisa. Inombolo yayimahala. Ashayela amaphoyisa Silwane.